usathane kanti izulu qobo elivalile. Ezinye ngeke siphiwe zona ngoba izulu livalile. Mawubuka kahle uHana wayemfuna umntwana ngesikhathi esewrong. Ubethi uHana wakhulelwa ngesikhathi esachukuluswa uPenina ngaba sinawo umlando namhlanje. Kodwa ukuze kukhandeke umlando kudingeka ukuthi upaneke. Izolo bengikhuluma ngenye into eyisimanga samandla omuntu oweak kodwa ebe enamandla kodwa amehlo etha interpret ukuthi uweak. Amen. So ngamanye amazwi uma iBhayibheli lithi ke siphunyukile ogibeni akekho umuntu olibonayo ugibe uma lucushiwe kodwa sonke sibona sesingenile ukuthi ngase ngayifaka ogibeni and mawusubona ukuthi usuyifakile ogibeni isuke singekho indlela yokuphunyuka. Ngiye ngithi ke kungcono uphunyuka ungakangeni ubona ugibe ukuthi ugibeke lolu. So ngamanye amazwi ke Njabulo angizungena kulolu ugibe ngoba sengilibonile. But into eyingozi ngabaquphi weDavid ukuthi abaquphi mabequpha abalibeko balo ugibe bayalifihla bebeka amahlahla ngaphezulu ukuze unyathele. Mawunyathela bese liyakubamba ugibe. Akekho umuntu oke wabanjwa ogibeni ebona ukuthi kunogibe kodwa bonke babanjwa bengaboni ukuthi kunogibe. Njengofish mawudla odotsheni usuke ucabanga ukuthi udla inyama kanti uyadotshwa kunabantu la namhlanje basenkingeni badotshwa babecabanga ukuthi badla inyama kanti kunehuka elikhona odotsheni. Kanjalo nogibe siyengo ngento kanti leyo nto isiyengelo gibeni. Kunabantu namhlanje bathi zamcolo kade wawuthandazela abanye kwaqhuma into zabo kwenzeka into zabo. Mina wayize ngaqhuma ezami izinto inkinga ufuna izinto ezinogibe phakathi. Uma ngathandaza ngiqhumisa namhlanje wena uzoleka esihlahleni phezulu. Sanibonani emakhehle nithandazani kade nami akanithandaze nami emakhehle. Ugibe luyingozi ngento eyodwa ukuthi awuliboni maliqushiwe until uzufaka unyawo ufaka umlenze. Kunjenje namhlanje ugibe wafakwa noma wangena kulona. Amen. Hallelujah. How? David, uyenza njani knopho yami? Shilo ngathi ungangayineli. Izandla zakho. Amen. Ugibe. Mhlawumbe le boyfriend yakho ugibe. Naloma ifohloza wakho lesitudla sakho lesiugibe. Nalesilenda sakho lesiugibe nje uqushiwe. Unothaka njengengwenya. Oh Jesus. Ngangena la ngangenwa khona. Uyabona lo muntu wakho ugibe uqushiwe. Ukuze wena ungayindawo. Sanibonana emakhehle ngangena la ngangenwa kuba vele babiphubala kuba bayabathanda labantu babo baqushwele abaqushele ukubona we David konje nawe unalo lakho ugibe nawe mfundisi unalo yini lakho ugibe. Sawubona mama umthimkhulu. Ngoba yonke into emnandi iwugibe uzomunyathezi yamnandi hey nakena ugibe wakuyofanga ngayo. Oh Jesus, hallelujah. Uma uzomunyathezi ziyakhala Moses Mabhida akazi ukuthi Moses Mabhida uqushiwe ilanga yofana khona ugibe. Oh Jesus. Ngoba ngeke umuntu ongena ogibe nazi ukuthi ungena ogibe singena ngathi sendaweni emnandi kanti siqoshiwe. Hallelujah. Umbona mfana mayekushelele ethi lalela ngizokuyisa eDubai akazeye ngisho eThekwini kodwa uzoyisa wena eDubai akazi nokwa. Bayathanda nokuthi you are the first in my life.
kodwa lo muntu uneyingane eziwu10. Jesu. Umama ka firstborn kade wamtshinga ngonanga Nkosi yami. ukuthi wayisebona omunye wamtshela ukuthi you are the first in my life. Jesu. No mama ka firstborn wamtshela kanjalo. Nawe unumber 11 ukutshela kanjalo. Nkosi yami. And uyakholwa Hallelujah. sanibonana emakhehleni. Oh Jesus. Uyabona lo muntu uyabona lento ekwenza ukuthi bangabu ulele ukuthi yazi isidudla sami siyashisa. Ngoba yabona ubonga unikini ikhanda nawe nesidudla sakho. Lalela uma unesidudla sakho bani ngenzeka ukuthi leso sidudla ugibele loqoshwa kulona. Ugibe into manje yamakhazi yaphela. Lalela wena bebekushanela ukuthi kusebusika. Makuphela ubusika uyakulahla. Oh Jesus. Uyangizwa ngani nami uyangizwa kodwa. Uyangizwa ngani nami. Lalela ukuthandela amakhaza ubulawa amakhaza. Oh Jesus. Akanendaba nawe kade abaqala nabanye ebatshela lento bekade kutshela yona ayikho leyo nto. Hallelujah. Yes Jesus. Zokulobola ngane ngenayo nanenkukhu. Nkosi yami. Usangena la phanga uthiwa ngiyadlala ungayidlali iyeke ngisekubo mana namhlanje. Kungcono. Hey nina. Bano shawugibe. Ngiyathanda my baby, ngiyathanda my baby. Lento lokhu kade nathandana ehlobo usekuthanda manje ngoba sekubusika ugibe uyaqopha sizohlala isisu sohlala isisu. Sohlala isimaphela nje umsiki masingena ehlobo sizobe sesihlala isisu. Thank you Jesus. Elimambani yokhohlisa abanye ilinde phinde kube ubusika ikhohlisa abanye. Nkosi yami. Ugibe lolu ugibe. Hamba samcela ubuyele emabhukeni. Ukubona ugibe. Ukubona ugibe ubona thaba. Yabona ke marriage le imarriage le usofa sihlahlane kanti inkosi malaka yesigebengu uyiqambe lamakaje imambana la imambana sebaqedile imambana. Oh Jesus. Vele kuyingozi ukutholana nomuntu ongena uNkulunkulu ngoba lo muntu akasabi ihlaza akawasaba manje ngoba akanathixo. Oh Jesus, hallelujah. Master Jesus. Ayugibe lolu. Lento izophazamisa ugibe lolu. Oh Jesus. Ugibe lolu. Hallelujah. Thank you Jesus. Wathi ngishayile esokwenza ukuthi ningabi nayo amen bese siyahamba. Wejabona ugibe olunye olukhulu futhi simthemkhulu ilelo ugibe lokuthi uvela usukele ube nebhadi uthi uyagibela emotweni kade uhleli nesangoma sivele sizamule sithi bese sivele sithi yazi uma ungena ngizwe umuntu okhuluma endlebeni uthabakini balambile thola imbuzi eziwu8 awunalutho lapho nomashonisa ukoneta umashonisa nesitokofela last year awuhlukanisanga ngoba wadliwa waboleka imali esitokofela wangayikhokha bese kuthiwa abadala bakuflathele balambile ingakho uneyikonete ingaka ayikho lonto ugibe lolo bafuna uhluphane kakhulu kunakuqala ugibe lolo. Yes Lord. Ugibe. Phela mabelambile phela kulungile abanginike imali ngithenga inkomo ngithenga imbuzi leso ungathi ngivela nginomashotha ngibishila ikonete uzongitshela ukuthi wena kunabantu abalambile
cha mina bengithi asenze kube idili uma belambile akuvuke ekseni endlini yangenhla kuboshwe inkomo phakathi 2 akuvuke kunemali ealtari ihleli labaduze kwempepha asivuke ekseni kunemali ke ekekelezela impepho then ke ngizothatha leyo mali ngenze ngawo umsebenzi Jesus. ugibe ukuze uqhubeka nokuhlupheka wena ungabe nalutho kodwa kuthi ngikhuluma ukuthi noma ngabe kuthiwa kunabantu abakuvalile esibayeni sizokhulula inkomo namhlanje uzolotshola abantu ngifuna ukusho noma ngathiwa abadala abavala hayi bani ukuthi angisho amaKathleen ukuthi noma ngabe kwabopha bani Oh, Jesus. We receive. We receive. mananga you receive ngani yami you receive it iyave nekuthanda ukulotshola bongo anginandaba noma ngathiwa abantu abadala abavala ukuthi uhlawulwe Nkosi yami yazi lo muntu owakhulelisa usehlawule 3 times kodwa yakhe ingane yokuqala kayihlawulile ngoba kuvaliwe nje kini nje kunento nje evalile nje ugibe ngoba mina ngumuntu wamabhadi nginamabhadi ngaya ngakhulisa enye ingane yami enkosi ngayikhulisa yathi isuka yangithi baba manje mina baba ngibonise ngimdala sengifuna ukukhulelwa manje sengimfundisile ukuthandaza ngamfundisa iBhayibheli ngamfundisa ukuzila ukudla ngamfundisa ukukhonza egcina nje athuseni ngavela athi mina fire angiqedanga ukusho njalo ntunku amawena